Buka lalela uphile. Incwadi sesihlanu. Bheka lalela uphile. Ukuvivinywa ngoNkulunkulu. Sanibonani bangani. Incwadi eluhlaza isitshela ngamadoda ayethembele kuNkulunkulu ngezinsuku zobunzima. Njengoba ulalele ikhasethi, dlulela esithombeni esilandelayo. Uma uzwa umsinjwana, isithombe sokuqala. uNaama uvakashela umuzi ka-Elisha. Amakhosi 2 isahluko 5 verse 1 to 12. U-Elisha wayenguthisha futhi engumprofeti kaNkulunkulu kwa-Israyeli. Ngelinye ilanga uNaama weza emzini wakhe. Wayengumkhuzi webutho lamaSiriya. AmaSiriya eyisitha sama-Israyeli. uNaama wayenesibindi futhi enamandla. Kodwa wayenobulephero, isifo sesikhumba. Weza kwa-Israyeli ngoba ezwe ukuthi u-Elisha angamlapha ebulephereni. Kodwa u-Elisha akazange aye ngisho ukuyombingelela. Wathumela isisebenzi sakhe ukuthi simtshele ukuthi akahambe ayohlamba kasikhombisa emfuleni iJolidani. Lokho kuzoqeda ubulephero. uNaama wathukuthela wathi, "Bengicabanga ukuthi uzovele angibingelele, abize igama likaNkulunkulu wakhe, bese elapha ubulephero bami." uNaama wahamba esediniwe kabi. Isithombe sesibili. uNaama emfuleni. Amakhosi 2 isahluko 5 verse 13 to 18. Izisebenzi zikaNaama zamncenga ukuba ayeke ukudinwa nokuzithwala. Zamkhuthaza ukuthi alandele umyalelo ka-Elisha. Waya emfuleni iJolidani wafike wahlamba kasikhombisa. Buka esithombeni. uNaama uthokozile. Ubulephero bulashiwe. U-Elisha wayengasabi ngoba wayethembele kuNkulunkulu. Wayazi ukuthi uNkulunkulu wakhe angenza noma yini. Futhi wayazi ukuthi wonke umuntu kufanele alalele uNkulunkulu. Kufanele sicele uNkulunkulu ukuthi asisize. Senze okulungile futhi sikhonze ngazo zonke izikhathi. Isithombe sesithathu. U-Elisha nezinqola zomlilo. Ngaleso sikhathi amaSiriya ayethukuthelele ama-Israyeli. uNkulunkulu watshela u-Elisha ukuthi amaSiriya azohlasela ama-Israyeli. U-Elisha watshela inkosi ngamaSiriya. Inkosi yamaSiriya yathi kumabutho ayo, "Hambani niyofuna u-Elisha. Khona ngizothumela ukuthi athunjwe." Ngovivi u-Elisha wabona ukuthi bazungeze amasotsha la behlala khona. Isisebenzi sakhala sathi, "Nkosi, sizokwenza njani?" U-Elisha wathi, "Ungesabi ngoba laba esinabo bangaphezu kwalaba abanabo." U-Elisha wacela uNkulunkulu ukuthi avule amehlo ezisebenzi. Isisebenzi sabheka sabona amagquma, amahashi nezinqola zomlilo zizungeze u-Elisha. Konke lokhu kuthunyelwe uNkulunkulu.
Isithombe sesine. U-Elisha nebutho elingaboni. Amakhosi 2 isahluko 6 verse 17 to 23. AmaHebheru 10 verse 30. Izaga 25 verse 21. Ngesikhathi amaSiriya esondela ezothatha u-Elisha, wathandaza kuNkulunkulu wathi, "Bashaye ngombani ubenze bangaboni." Ngokushesha baba izimpumputhe. U-Elisha waya kubo wathi, "Ngilandeleni, ngizonisa kubantu enibafunayo." Wabahola wabasa eSamariya, ikomkhulu lika-Israyeli. Wafike wathandaza futhi wathi, "Nkulunkulu, vula amehlo abo baphinde babone." AmaSiriya abona ukuthi asezweni lezitha zawo. Inkosi yakhona yafuna ukubabulala, kodwa u-Elisha wathi, "Banike ukudla ubaphuzise bahambe." Inkosi yenza njengoba kusho u-Elisha. UNkulunkulu ka-Elija mkhulu ngaphezu kwezitha. UNkulunkulu usiyala ukuthi singabi negqubu ezitheni zethu. Uthi ungabuyiseli, yimi engizokubuyiselela. Aphinde athi uma isitha sakho silambile, siphe ukudla. Uma omile, mnike okuphuzwayo. Isithombe sesihlanu. Amakhosi 2 isahluko 8 verse 24. Amakhosi 7 verse 2. AmaSiriya abuya futhi ukuzolwa nama-Israyeli. Azungeza idolobha laseSamariya isikhathi eside. Ngokushesha ama-Israyeli aphelelwa ukudla. Buka esithombeni. Inkosi yama-Israyeli yayihamba odongweni ledolobha. Abesifazane ababili beza kuye. Bayincenga ukuba ibasize. Base belambile ngendlela yokuthi base bedla izingane zabo. Inkosi ayizanga ukuthi yenzeni. Yayidiniwe ngoba uNkulunkulu wayengabasindisanga kumaSiriya. Yakhetha ukubulala u-Elisha, inceku kaNkulunkulu. U-Elisha wathumela lo mlayezo enkosini. U-Elisha wathi enkosini, "uNkulunkulu uthi, uflawa namabele kusasa kuzobe kudayiswa esangweni laseSamariya." Isithombe sesithupha. Ama-lepers amane. Amakhosi 2 isahluko 7 verse 3 to 20. Ngaleso sikhathi amadoda amane ahlala esangweni laseSamariya, wonke enobulephero. Athi ekhuluma wodwa, "Sihlaleleni la sifa nje. Asiye emabuthweni amaSiriya." Ngaleso sikhathi amaSiriya ezwa umsindo engathi kuza amabutho. Esaba ashiya yonke into abaleka. Ngesikhathi ama-lepers eza eSiriya, kwase kungasekho muntu. Athatha konke ayekufuna. Bakhuluma bodwa bathi, "Lokhu esikwenzayo akulungile. Lolu usuku lwezindaba ezimnandi, kodwa sizigcine kithi." Baphindela eSamariya bayotshela abagcini bamasango. Bona bandlulela emzini wenkosi. Ngokushesha abantu basebedayisa ukudla esangweni laseSamariya, njengokusho kukaNkulunkulu ngo-Elisha. uNkulunkulu wasindisa u-Elisha kanye no-Israyeli ezitheni zawo. Bangani, uNkulunkulu wathumela uJesu ukuthi azosikhulula ezonweni zethu nakuSathane. uNkulunkulu akafuni umuntu ozoya endaweni yokuhlupheka. Lezi izindaba ezimnandi ezivela kuNkulunkulu esizozixoxa ndawonye. Siyakudumisa
mkhulu baba. Sikwenza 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 mkhulu baba. Isithombe sesikhombisa. Jona 1 verse 1 to 7. Emva kokufa kuka-Elisha, kwaba khona omunye umprofethi uJona. uNkulunkulu wathi kuJona, hamba uye ezweni laseNiniva, ushumayele uphikisane nabo. Ngiyabazi ukholo lwabo luntekenteke. Abantu baseNiniva babeyizitha zika-Israyeli. uJona akafunanga ukuya khona. Wazama ukubaleka uNkulunkulu. Wathola umkhumbi owawuya kude nezwe. Wakhokha wahamba. Ngokushesha kwaba nesiphepho olwandle. Ababesemkhunjini baba nokwesaba. Bathi asibhekeni ukuthi ubani umsusi walokhu. Bathola ukuthi uJona. Isithombe sesishiyagalombili. uJona nenhlanzi enkulu. Jona 1 verse 8, isahluko 2 verse 10. Itilosi lathi kuJona, wenzeni? Wabatshela ukuthi ubalekela uNkulunkulu. Bathi kuye, sizokwenzani ukuze ulwandle luthule? uJona wathi, ngiphonseni olwandle. Ngiyazi ukuthi iphutha lami ukuthi kube nalesi siphepho. Abathandanga ukubulala uJona, kodwa isiphepho sanda. Bagcina ngokumphosa. Kodwa uJona akafanga olwandle. Buka esithombeni. Wagwinywa inhlanzi enkulu. Wahlala futhi waphila izinsuku ezintathu esiswini senhlanzi. Yamkhipha ngaphandle ezweni elomile. Isithombe sesishiyagalolunye. uJona eNinive. uJona 3 verse 1 to 10. uNkulunkulu wakhuluma futhi noJona. Hamba uyoshumayela eNinive lomlayezo engiwushoyo. Waya eNinive waxwayisa abantu wathi, emva kwezinsuku ezingama-40 nizobhubhiswa. Bonke abantu nenkosi bakhala kuNkulunkulu. Bacela ukuthi abasindise. Baphenduka bayeka ububi. uNkulunkulu akabe esababhubhisa. Bangani, sonke sifana noJona nabantu baseNinive. Asimlaleli uNkulunkulu, futhi senza okubi. Kumele sijeziswe. Kodwa uNkulunkulu uyasithanda. Wathumela uJesu ukusixwayisa, futhi asisindise ebubini. uJesu wafela izono zethu. Wayesethuneni izinsuku ezintathu. NjengoJona owahlala izinsuku ezintathu esiswini senhlanzi, uJesu wavuka kwabafileyo, ukuzonika ukuphila okuphakade kulabo abazoshiya izono bamlandela. Isithombe seshumi. uEsther nenkosi. Esther 1 verse 1, 2 chapter 2 verse 18. uEsther kwakuyintombazane encane eJuda eyayihlala kwa-Israyeli. Yashonelwa abazali bayo. uMordekhaya umalume wakhe wayikhulisa. Emva kwempi uEsther noMordekhaya bathunjwa kanye nabantu bakwa-Israyeli. Bayiswa ezweni lasePheshiya. Inkosi yakhona yayinamandla amakhulu. Bonke babeyisaba.
Yathola enye indlovikazi emva kokuphoxwa ile eyayinayo. Wathumela ukuthi kubizwe wonke amantombazane amahle kodwa asemancane ukuba alethwe esigodlweni sakhe. Kuzona zonke wakhetha u-Esta ukuthi abe indlovukazi yakhe. Kodwa u-Esta akashongo ukuthi uyiJuda. Isithombe se-11. uMordekhai akafuni ukukhothama. Esther 3 verse 1 to 4 verse 17. Esther 5 verse 14. John 3 verse 18. uHamana wayeyindoda ebalulekile ePheshiya. Bonke abantu babekhothama bekhombisa inhlonipho kuye uma endlula, kodwa uMordekhai lutho. uMordekhai wayekhonza uNkulunkulu kuphela. Wala ukukhothamela uHamani. uHamani wadinwa wafuna ukuzibuyiselela kuMordekhai. Ngelinye ilanga watshela inkosi wathi, "Kunesizwe osibusayo esigcwele kubantu abasezweni lakho, lombuso wakho. Abawugcini umthetho wakho." Wayekhuluma ngamaJuda. Wabuye wathi, "Akwenziwe umthetho wokuthi babulawe." uHamani wathembisa inkosi imali. Inkosi yamvumela kodwa yangayithatha imali. Washaya umthetho wokuthi kubulawe amaJuda, kuthathwe konke anakho. uHamani wayelungise indawo lapho azolengisa khona uMordekhai. uMordekhai waya ku-Esta wathi, akancenge inkosi ingababulali. Kodwa u-Esta wathi, umuntu ozoya enkosini engabizwanga kufanele afe. Wathi amaJuda angadli futhi angaphuzi izinsuku ezintathu. Yena nezinceku zakhe nabo bazokwenza njalo. Wabuye wathi, ngizoya enkosini noma kungukwephula umthetho. Uma ngifa kobe ngiyafa. Izwi likaNkulunkulu lisifundisa ukuthi amaKristu kufanele anikele ngezimpilo zawo ngenxa yabafowabo enkosini. Isithombe se-12. Idili lika-Esther. Esther 5 verse 1 to chapter 7 verse 10. uNkulunkulu wayiphendula imithandazo yamaJuda. Inkosi yamvumela ukuthi akhulume naye. Wamema inkosi kanye noHamoni edilini. Edilini inkosi yathi, "Esther, ufunani?" u-Esther wathi, "Ngifisa ukuthi mina nabantu bami siphile, ngoba sadayiselwa ukubulawa." Inkosi yathi, "Ubani leyo ndoda? Ikuphi? Ingubani ingavumela ukwenza into enjena?" "Isitha sethu uHamoni." Inkosi yadinwa izwa ngecebo elibi likaHamoni. Wathi akalengiswe lapho bekuzolengiswa khona uMordekhai. AmaJuda onke asindiswa. Bangani, u-Esther wayezimisele ukufa ukusindisa abantu ukuthi bangabulawa. Kodwa cabanga ngoJesu. Wasithanda kakhulu waze wasifela ukuze sisindiswe, ukuze singayi ekujezisweni ngenxa yezono zethu. Bheka-ke, bheka ezulwini. Bheka-ke, bheka ezulwini. Lapho kukhona umsindisi wethu owasifela. Lapho kukhona umsindisi
Isingeniso. uDaniel noHaniya bahlaliswa ngenkani ezweni lezitha zabo, kodwa badumisa uNkulunkulu baze baba amadoda amakhulu kaNkulunkulu. Bheka isithombe uma uzwa lo msinjwana. Isithombe seshumi nantathu. uDaniel nabangani bakhe. Daniel 1 verse 1 to 12. Isithombe sikhombisa uDaniel nabangani bakhe abathathu. BabengamaJuda. Babethathwe izitha zabo ezweni laseBhabhiloni. Inkosi yaseBhabhiloni yayifuna ukuthi bayoyisebenzela. Kwase kufanele ukuthi bafunde ulimi nempilo yaseBhabhiloni. Kodwa bala ukudla okubizayo kwenkosi. Lokho kwakungahambisani nosiko lwamaJuda. Babazi ukuthi kufanele bagcine umthetho kaNkulunkulu, futhi bamkhonze ngaleyo ndlela bacela imifino kanye namanzi. Le ndoda eyayibagcinile yaphatheka kabi, ithi bazozaca futhi bagule. Kodwa uNkulunkulu wabanakekela, baphila futhi bahlakanipha, badlula wonke amadoda ayekhonza inkosi. Isithombe seshumi nane. uDaniel nenkosi yaseBhabhiloni. Daniel 2 verse 1 to 48. Inkosi yaseBhabhiloni yaphupha. Yacela amadoda ahlakaniphile ukuba achaze iphupho, kodwa akekho wakwazi. Yaze yawabulala. uDaniel nabangani bakhe bathandaza kuNkulunkulu. uNkulunkulu wavezela uDaniel iphupho lenkosi. uDaniel waya enkosini wathi, "Kukhona uNkulunkulu osezulwini oveza izimangaliso. Lo nkulunkulu utshela inkosi ukuthi kuzokwenzekani esikhathini esizayo." Wayitshela inkosi ukuthi ibone imibuso yonke yomhlaba, yabona futhi nombuso omkhulu ozobacekela phansi, lowo umbuso kaNkulunkulu, ozoba khona ingunaphakade. Inkosi yawathokozela amazwi kaDaniel. Amadoda avunyelwa ukuhlala ngaphansi kwenkosi. uDaniel waba umbusi waseBhabhiloni. Konke okwenzeka lapha kungamandla kaNkulunkulu. uDaniel akhuluma ngawo. Ngakho asingakholelwa ezinyangeni, kodwa kuNkulunkulu, futhi simkholwe ekwenzeni okuhle. Isithombe seshumi nanhlanu. Umfanekiso kaNkulunkulu. Daniel 3 verse 1 to 12. Inkosi yaseBhabhiloni yenza omkhulu umfanekiso wegolide. Wabiza bonke abaphathi ukuthi bazolibona. Inkosi yatshela abantu ukuthi, "Uma uzwa umsindo womculo, ubolala phansi, udumise lo mfanekiso wegolide. Ongakwenzi lokho uzophoswa emlilweni ovuthayo." uDaniel noShadrach noMeshach no-Abednego bala ukwenza lokho. Bakhonza uNkulunkulu kuphela. Amanye amadoda aya enkosini athi, "Kukhona amadoda asembusweni wakho, kodwa awalaleli. Abakhothami emfanekisweni wegolide." Isithombe seshumi nesithupha. Isithando somlilo. Daniel 3 verse 13 to 28. Exodus 20 verse 3 to 5. Inkosi yathi akubizwe uDaniel nabangani bakhe. Yathi kubo, "Uma ningakhothami kumfanekiso wegolide, nizophoswa esithandweni somlilo."
Umuphi uNkulunkulu onganisindisa ezandleni zami na? Baphendula bathi, uNkulunkulu esimsebenzelayo angasihlenga. Noma futhi engeke asisize, ngeke siwukhonze lo mfanekiso wegolide. Baphoswa esithandweni somlilo. Inkosi yezwakala ithi, bhekani, sebebani emlilweni futhi. Lo wesine ubukeka njengendodana kaNkulunkulu. Bakhishwa lapho bengashile. Inkosi yathi, dumisani uNkulunkulu kaShadraka, noMeshaki no-Abednego, othumele ingelosi, ukuthi izobasiza, ngoba akekho uNkulunkulu ongenza kanje. Bangani, lo Nkulunkulu wathi, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, futhi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo, ungazikhothameli, ungazikhonzi. Isithombe seshumi nesikhombisa. uDaniel uthandaza kuNkulunkulu. Daniel 6 verse 1 to 13. uDaniel waba namandla amakhulu eBhabhiloni. Ezinye izikhulu zaba nomona, kodwa babengatholi iphutha kuye. Wayilalela inkosi. Izitha zakhe zaya enkosini zathi, inkosi ayikhiphe umthetho ukuthi oyotholakala ethandaza omunye uNkulunkulu ezinsukwini ezingama-30 ezizayo uyawuphonswa emphandini wezingonyama. Inkosi yavuma, washaywa umthetho. uDaniel wezwa ngomthetho wenkosi, kodwa waqhubeka nokuthandaza uNkulunkulu kathathu ngelanga njengakuqala. Izitha zambona, zaya enkosini zathi, uDaniel akawulaleli umthetho wakho. Isithombe seshumi nesishiyagalombili. uDaniel emphandini wezingonyama. Daniel 6 verse 14 to 24. Inkosi yayingafuni ukuthi uDaniel afele emphandini wezingonyama, kodwa engeke ashintshe umthetho. uDaniel waphoswa emphandini wezingonyama. Ngakusasa inkosi yaya kuDaniel yathi, Daniel, sikhonzi sikaNkulunkulu, uNkulunkulu wakho ukusindisile ezingonyameni. uDaniel waphendula wathi, uNkulunkulu wami uthumele ingelosi yakhe yazovala imilomo yezingonyama. Inkosi yajabula. uDaniel wakhishwa emphandini wezingonyama. Ngomthetho wenkosi, izitha zikaDaniel zaphonswa khona ngokushesha. Izingonyama zabaqhoboza. Bangani, kufanele singasabi muntu uma sethemba uNkulunkulu osize uDaniel nabangani bakhe. Noma sibulawa, sisenalo ithemba ngoJesu, owavela kuNkulunkulu ukuzosinika ukuphila okungunaphakade kubo bonke abamthandayo. Isithombe seshumi nesishiyagalolunye. uNehemiya phambi kwenkosi enkulu. Nehemiya 1 verse 1 to 2 verse 7. uNehemiya wahlala eBhabhiloni emva kwesikhathi sikaDaniel. noNehemiya wayeyiJuda futhi ekholelwa kuNkulunkulu. uNehemiya wayeyinceku yenkosi enkulu. Ngelinye ilanga wayehambisele inkosi iwayini. Inkosi yathi kuye, wabukeka udangele nje yini? uNehemiya wayephatheke kabi ngoba iJerusalema, idolobha lamadlozi akhe, lalisebubini, kanti namaJuda ayehlala khona ayesenkingeni enkulu. uNehemiya wayeseyitshela inkosi ngeJerusalema kanye nabantu bakhe amaJuda. Inkosi yathi, ikhona into ofuna ukuyicela kimina na? Ngokuthula uNehemiya wakhuleka kuNkulunkulu wayesethi enkosini,
Uma uthanda wena ngithumele ezweni lawobaba. Ngingakwazi ukulivusa noma ukulakha kabusha. uNkulunkulu waphendula umkhuleko kaNehemiya. Inkosi yayisivuma isicelo sikaNehemiya. uNkulunkulu ubusa phezu kwabo bonke ababusi nabaholi balomhlaba. Futhi uma abantu bakaNkulunkulu bekhuleka kuye, benza izinto ezimjabulisayo, ngaleyo ndlela uNkulunkulu uyobenzela abakucelayo ngendlela yakhe. Isithombe 20. uNehemiya uhlola idolobha eselihlukumezekile. Nehemiya 2 verse 8 to 20. Inkosi yanika uNehemiya izinto zokwakha kanye namadoda ayezomsiza. uNehemiya kanye nabasizi bakhe bathatha uhambo olude baya eJerusalema. Izitha zamaJuda zezwa ngoNehemiya namacebo akhe. Badinwa kakhulu, babengafuni umuntu ozosiza amaJuda. uNehemiya wayengazisabi izitha. Wayefuna ukuhlola iJerusalema. Ngakho-ke wahamba wazulazula phakathi kwezindonga zaseJerusalema. Wayehamba ebusuku yikhona kungeke kwazi muntu ukuthi wenzani. Ngokusa okulandelayo uNehemiya wabiza amaJuda wathi kuwo, "Wozani sivuse izindonga zeJerusalema. Ngaleyo ndlela ngeke siphinde sibe sehlazweni noma sibe namahloni." Wabatshela futhi ukuthi uNkulunkulu unaye. Futhi inkosi yaseBhabhiloni ingabafakazela. AmaJuda aphendula athi, "Asiqaleni sakhe." Isithombe 21. Ukwakhiwa kwezindonga. Nehemiya 3 verse 1, isahluko 6 verse 19. Bheka esithombeni. AmaJuda aqala ukwakha. Abanye babeqoqa udoti, abanye bevusa izindonga namasango. Izitha zamaJuda zathukuthela kakhulu. Zabasabisa ngokuthi zizobabulala. uNehemiya wabuye wathandaza futhi kuNkulunkulu. Wayedinga ukuthi uNkulunkulu amkhombise futhi ukuthi enze njani. Wabeka amadoda ahlomile ukuthi agade izisebenzi. Wonke umuntu wathatha isikhali walungisela impi. Izitha zahluleka ukubulala uNehemiya noma amanye amaJuda. Umsebenzi waqhubekela phambili ezinsukwini ezingama-52. Izindonga zase zimile. Sihluleka ukubona okulungile, futhi asinawo amandla okwenza okulungile. uNkulunkulu unakho konke lokho. NjengoNehemiya kufanele sikhuleke kuNkulunkulu, sithembe futhi sigcine izwi lakhe. Futhi ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu angasilwela. Isithombe 22. uEzra ufunda umthetho. Nehemiya 8 verse 1 to 13 verse 3. Emva kokuqedwa kwezindonga, amaJuda abuthana eJerusalema. uEzra inceku kaNkulunkulu wabafundela umthetho kaNkulunkulu. Usencwadini kaNkulunkulu iBhayibheli. Abanye abantu baqala ukukhala. Babazi ukuthi abawulalelanga umthetho kaNkulunkulu. Kungalesi sizathu uNkulunkulu ayekela izitha zibhubhise idolobha labo. AmaJuda ayefuna ukuphenduka ezonweni alandele izindlela zikaNkulunkulu. Futhi uNehemiya wathi kubantu, "Ningakhathazeki ngokuba ukuthokoza kwaNkulunkulu kungamandla enu. Bangani, ninakho ukuthokoza. uNkulunkulu usinikeza ukuthokoza namandla okomoya. Uma simazi futhi izwi lakhe elingcwele sililalela.
othi nginitshele futhi ukuthi ningamazi kanjani uNkulunkulu kaNehemiya. Uye yedwa uNkulunkulu weqiniso. Isithombe 23. uJesu esiphambanweni. Johane 19 verse 17 to 30. Yinye kuphela indlela yokwazi umdali omkhulu, uNkulunkulu. uNkulunkulu wathumela indodana yakhe uJesu ukusikhombisa indlela. uJesu waphila emhlabeni iminyaka eminingi eyendlule. Wenza izinto eziningi ukusiza abantu. Wasifundisa indlela okumele siphile ngayo ukuthokozisa uNkulunkulu. Kodwa asilandelanga izindlela zakhe. Sonke sonile kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyazijezisa izoni. Abangalandeli izindlela zakhe emva kokufa baya esihogweni. Izwi likaNkulunkulu lisifundisa ukuthi wenza umuntu wokuqala ngomhlabathi, nalapho sesifile imizimba yethu iyobuyela emhlabathini. Kodwa umoya oyingcenye yethu uyobuyela kuNkulunkulu, okunguyena owunikezeleyo lapho siyothola isijeziso sikaNkulunkulu noma umvuzo. Lalela uNkulunkulu wasindisa uElisha noDaniel ukuba bangabulawa izandla zabantu, kodwa wayekela uJesu ukuba amadoda angalungile ambulale. Bambethela esiphambanweni. uJesu wathatha isijeziso sezono zawo wonke umuntu, ngoba uthanda bonke abantu. Uma siphenduka ezonweni, uNkulunkulu uyosithethelela ukuze simazi, silandele izindlela zakhe futhi. Ngoba abalandeli bakaJesu beqiniso, akuyikuba khona isijeziso emva kokufa. Kodwa bayakumthanda bamsebenzele njalo njalo ezulwini. Isithombe 24. uJesu ukhombisa indlela eya ekuphileni kwaphakade. Mateyu 7 verse 14. John 14 verse 8. Bangani, uma abantu beqhubeka nokungamlaleli uNkulunkulu, bahamba endleleni ebanzi lapho uSathane engumphathi wabo bonke ububi. Le ndlela iholela ekuhluphekeni okungunaphakade. Wonke umuntu ozalwa kulomhlaba uhamba kule ndlela. Lokhu kuyiqiniso kimina nakuwe futhi. Izwi likaNkulunkulu lithi, sonke sonile, ngoba bonke abantu bayizoni. Bonke bafanele isijeziso sikaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wathumela indodana yakhe uJesu ukuba azobafela. uNkulunkulu wamvusa uJesu ekufeni njengamanje uyaphila, ukuze asibonise indlela ebuyela kuNkulunkulu. uJesu wathi, ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho oyoya kuBaba ngaphandle kwami. Labo abalandela indlela kaJesu ngeke baze bangene ekuhluphekeni okuphakade. Kodwa uSathane nabalandeli bakhe bazoya lapho. Kufanele silandele indlela kaJesu manje. Yona inzima futhi ayibanzi, futhi ngenxa yokonakala ezweni abantu bazohlupheka la emhlabeni. Kodwa uJesu uhlezi enalabo abamlandelayo ukuze abanike amandla. Kubalandeli bakaJesu kunethemba ngoba indlela kaJesu iholela ezulwini. Ezulwini akukho ukuhlupheka, kodwa ukujabula noxolo olungunaphakade. Kulabo abaya ezulwini bazosebenzela futhi bathande uNkulunkulu. Futhi bazoba sebusweni bukaNkulunkulu njalo. Uma ufuna ukuhlukana noSathane uhambe ngendlela kaJesu ekuyisa ezulwini, ungathandaza kanje: Nkulunkulu Baba osezulwini, ngihambile indlela kaSathane.
ngilandele izifiso zami, imicabango yami emibi kanye nezindlela ezimbi. Ngicela ungixolele, ngiyisoni. Ngiyabonga Nkosi Jesu, ukuthi wafa esiphambanweni ufela izono zami. Ngiyabonga ukuthi igazi lakho langihlanza ezonweni. Nkosi Jesu, ngiyakwamukela njengeNkosi nomsindisi wami. Ngiyabonga ukuthi ngomoya wakho oyingcwele unginika amandla okuba umntwana kaNkulunkulu. Ngilalele izwi lakhe, iBhayibheli. Ngicela konke lokhu ngegama likaJesu. Amen. Ukuthula